Sibonga ekhaya lamaciko ngokusiveza njengoba sivela lapha. Nathi sisuka le oPhongolo, abafana besilo laba abahamba nesibuko samantunga uNoma umfo kaKhumalo. Nathi sidlulisa nje induduzo kakhulu emndenini wakwaMajotha, indoda esiyazi kakhulu ebibambe kakhulu lapha emculweni. Nathi siyacela ukuthi indoda ngathi bengalala ngenxeba isikhumbule nathi lapha esikhona siqhubekele phambili. Kusho ukuthi kunengoma nje esizoyidlala lapha esihlanganisayo sisonke eyasoPhongolo, esithoPhongolo bayajabula nathi lapha esisuka khona, lapha esakhulela khona njengoba siyaqala lo mculo sizoyidlala. Ekhaya lamaciko ngaba nabafowethu lapha iy'nkabi zami bafana besilo. Ngingeke isibuko samantunga lo khona oPhongolo nje wasebechazela abafowethu. Nami ngithanda nje ukuthi kanza wethu nizwe nanko umucu wasibuko samantunga esayidini. Uhamba nje kanjena uthi umhlaba unzima. Unzima umhlaba kusho ukuthi lengoma yabhaleka uchazwa isimo ubona umuntu ukhule ulahlekelwe noma ungenayo abazali wena. Yakube nzima uma unabangani abanabo abazali. Uma bexoxa ngabazali kufika isilonda sokuthi abazali onabo. So nami ngakhetha ukuyibhala ingoma ngoba ngibhayelanga mina. Ngabhala wonke umuntu onamadlelo nenengqondo ocabangayo ukuthi izimo kanje ziyehlela noma ubani. Ngicela nithokozele nje bafowethu nodadewethu sambeni manje wethu lapha. Hey Ntozo Life bafowethu. Ngene buyekusete la. Ntozo Life.
Bekuyingoma emi kanjalo mfethu leyo. Angipha abafana besilo ithuba. Awusifunda singelele kuno uzakile lapho injabulo mfowethu Simelane la ngadlulisa nje ukuphefumula ngibonge nami ithuba esengiyezelwe nabafowethu bengathandi ukukhuluma ngiyathandela ukuthi ngishayele ingoma ngithola kodwa ngimsenzele uzakile lo mfowami wezesimo ngizocela manje ukuthi umfowethu ashayele ingoma ye-album yabafana besilo ethi Sikebeleshe okuyingoma esiyibhale ngokubuka izinto ezenzakalayo amantombazane eshintsha abafana amantombazane eqome mina eqome umngani wami sigcine sesixabana so sasesibhale ingoma ke ngathi iwumyalezo leyalayo ukuthi lento leyo akuyona into right. Sikebeleshe. Isikebeleshe. Le gama leli lidale gama.
ntombi ibe iyabalisa kanabadlwana ithi ngabe ngcono kube ngagala lapho nginemali khona bankomonini kuna lapho engigane khona ikati liphuma khona iziko ilala khona eziko uma nje nawe njengeciko nje wasela ekhala amaciko uma athi uyangena nje nawe uyihomusha ungahunga ukuthi yini uma izintambo zisho kanje Yayibona le ndaba yokuhamba kwabaculi kakhulu kanjena. Abesishaya le ngoma ethi bayahamba nomile exidi number 1 nje. Abafanele besilo albumini. Ngayizwa le ngoma kodwa ngayizwa bagijinyiwe lapha. Uyishaya nje mfowethu usimane amakhonzolo kabi nazi khonzolo lathi yaphunyuka. Sibheke nje silandele. Ngawe kusemntweni. Sibheke nje manje yiba nje iphiphishi. Ngihamba kanjani ndaba ngikhupha ama-backings ngibamba sengibamba ngiciko manje. Abaculi bakithi siyabakhumbula.
kubuhlungu kakhulu. Kudlale wempela hayi cha kona kushiye isilonda esingapholi manje kuyashiya impela isilonda esingapholi. Kodwa-ke nathi thina amaciko asekhona kufanele siqinise ingapheli le ndima le iqhubeke ime njalo ngoba amaciko angezokuphela emhlabeni. Yebo impela sithathe kubo lokho abenze kahle khona lapho abenze kabi khona siyeke sithathe ngoba vele emhlabeni kunjalo. Yebo mfowethu umuntu akabi muhle. Nombala omhlophe nawo umhlophe kodwa unokubaba. Yebo mfowethu. Ungawubona umuhle uhamba lapha edini kodwa unokubaba ngoba kulungculo kwawo kanti omnyama mubi mawubuka kodwa ubuhle bawo ukuthi uyaphuza ungcono. Kuyakusha amadiqane kodwa uyaphuza ungcono. Okay, sizobonga kakhulu ekhaya lamaciko sibonge njengoba sesishilo nathi siqubuka leyo phongolo limanza bomvu. Nathi sizinsizwa nje Nkosi yami simisele siyafisa ukuthi nathi siphumelele kule ndima siyabonga nje kakhulu. Nathi ukusiveza kanje siyabonga mfowethu. Asiyabonga. Yeah. Singavalisa mhlawumbe ngengoma siphuma ngengoma ngoba phela amaciko aphuma ngengoma. Sifika ngawe siphuma ngayo kuyathiwa kukhulu kude phela kuthiwa bye bye. Sithi sesihebe. Ngale sithi sesihebe. Ngisho kanje. Salam. Sasakhala mnandi esiginqa lethu umuntu abisangena. Mfana sesipha nkabisane sazi. Musala